Sakha umuntu uNkulunkulu usemsebenzini, siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama, the new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. Ngiqhubeka nengxoxo yami kaYahushua. Ngithe asithandazi kuYahushua. UYahushua indodana kaHashem, kaYahuwa. Igama lakhe linobaba wakhe kuyona kuyona kulona. UYahushua, ubaba wakhe uYahuwa. Asithandazi ke thina kuyena. Futhi asikhulumi lutho naye. Yena uyindlela, usho yena uthi I'm the way. Eya kubani? Kubaba wakhe. Uthi I am the life. Impilo e, asinika yona usinikela ini ukuthi siphile ngunaphakade. Uthi I am the way to the I am the truth. Mina ngiphuma kubaba wami. Uma ngiphuma kubaba wami I am the truth. Meaning the true son of my father. No one else is the true son of the father except uYahushua. Wow. Wasithanda uHashem. Asikhohlwa ababangayo ngoba iqiniso abalazi. Abanye sebengama Yahoo Yahoo Yahuwa Yehuda. Abanye sebeyinto yonke le ngoba befuna iacceptance. Nawufuna i-acceptance kaHashem, vuma ukuthi isizwe sikaHashem wayesikhethile through Abraham uYisroyeli. UYisroyeli igama likaYakov. UYakov ngesikhathi ebambene ephusheni ebamba ingelosi ethi ngeke ayidedele until abusiseke uHashem. Wathi uma evuka lapho wathi uHashem through angel wathi igama lakho ngeke lisaba uYakov sekuzoba manje uYisroeli. So isizukulwane sikaYisroeli uYisroeli babizwa ngobabamkhulu wabo. Waba namadodana awu-12. Ngeke ngilande umlando ngiyowulandela enye ilanga. Emva kwaShlomo ngokona kwaSlomo uHashem emnika iwisdom wahlukanisa umbuso wakwaIsrayeli u10 tribes wakhuphuka waye north la kuthiwa kuseSamaria ama tribes awu2 uYehuda noBenjamin basala uBenjamin wagwinywa uYehuda uYehuda laba sebeqamba amanga bathi uJuda igama labo lelo ngisasho namanje ukuthi hey this history never happened in London no anywhere in Europe no in Greece no in Rome this history esikhuluma ngayo esikhombisa ngoHashem yenzeka eMiddle East yaqala indaba eEgypt eMizrayim igama lase-Egypt ababebiza ngama ama-Israyeli yaqala lapho indaba bekhishwa lapho kepha nawuphindele emuva indaba yokwazi uHashem esemsebenzini kumuntu emhlabeni yaqala ngo-Abraham yaqala e-Uri i-Uri nawungayazi ukuthi kuphi se-Iraq uHashem wavakashela u-Abrahama kubo ey se-Iraq engeyena uHebrew engeyena uIsrael ewu-Avram wase-Iraq wasuka e-Iraq baye eTereni nezihlobo zakhe nayifika eTereni wathi uHashem ngikubiza wedwa ngikukhipha esizweni sakini ngikukhipha kwifamily yakho hamba uye eCanaan ezweni ongalazi iCanaan ke namhlanje Middle East it's more where Israel and Palestinians are today wahamba njengokusho kwaHashem ifaith kaAbraham uAbraham is the father of our faith uYahushua is the author and the finisher of our faith uzoyifaka isitembu ifaith kaAbraham wahamba uAbraham waye eCanaan ngokulalela uHashem angamazi nawufuna ukwazi i-relationship nomuntu ukuthi uyiqala kanjani Ngokuhamba naye nikhulume ilanguage eyodwa. This holy language yaqala lapho uAbraham wayikhuluma ulanguage elikhuluma eIraq, hayi iIsrael, hayi iHebrew. IHebrew ilanguage abanikwa yona njengabantu babehamba bengenandawo. Leli gama eliHebrew lisho lokho, ama sojourners who are crossing over the river, because they were crossing rivers. Njengoba sazi ukuthi waye wafika eCanaan, waye eEgypt, wasuka eEgypt waphindela eCanaan. Umlando kaAbraham ngizowulanda ngelinye ilanga because I am very well knowledgeable about the Bible and the history and theology. Njengoba ngisho kwamanye ama-video ami, I know it, I taught it for many years and okumnandi, I was privileged ukuthi ngihlale phesheya, ngihlale nalabafundisi namhlanje sebebakhulu, ngibazi bengakabi la bekhona namhlanje. Engibasha amagama laba sebeku television abakhulu. In the 80s they were nowhere. Laba wena usungaze ukukholwa iqiniso, usukholwa sokushiwo yibona. I don't believe anyone here on earth. I only believe a voice that comes from Hashem. And Hashem has now ordained me to be thy prophet, Navi Hashem, prophet of Hashem. Now I'm speaking through the unction of Ruach Hashem. Ngikhuluma engitshelwa kona umoya kaHashem. Okuningi uyangambulela. Yiko ngithi iBhayibheli is the truth that is so close to the truth but not the truth, or the truth that has been twisted. Naba ngibasoli le twist bayithole kuYehuda, kumaJuda. They sold the truth that was already twisted. Ngoba bona bese behamba ema-synagogue. Ama-synagogue, ama-temple. Wonke lamagama, amagama esi-Arab, amagama esi esiHebrew, amagama esiNgisi uchurch. Wonke lamagama asho ini? Into eyodwa, temple. Ngishilo kwenye ivideo ukuthi uHashem akadili nama temple. The Hashem lo ozambula kimi akekho emathempelini, I can guarantee you that. Ama fruits ayazisho. Look at the people abasemathempelini. Look at the leaders to these temples. They hate each other like cat and mouse. They hate each other. Iliphi ithempeli ekuyilona lona? Umbuso ngeke uze uma uChristendom and the religion. Religion will never stand until the end because it is divided. A divided kingdom will never stand. But i-kingdom kaHashem i-one. Unew race akazukwakha ama-temple. We will meet in open spaces, we'll fill up stadiums, we'll fill up fields, we'll fill up mountains when we go up to worship. We will not build unless Hashem to let's build a temple, but it will be one temple in the whole world. We'll not have churches or mosques or synagogues or any temple because these are just words in their language. But in English, ngoba i-English yona i-universal language eyathatha over emhlabeni wonke, ngoba iwona bademocratize i-religion, i-Christendom, ukuthi noma ubani angayivulela ibandla lakhe long as ibase kuJesus, uNkulunkulu wabo. Bakhonza yena uChristendom, bathandaza kuye, baphakamisa yena. Uyena uNkulunkulu ke lo wase North, if you didn't know. Uyena ongamela umhlaba wonke. Uyena bamphakamisa, bayacula ingoma zisho njalo, bamphakamisa, bamenza mkhulu, uphakeme, bamphakamisa. Lo wethu asimphakamisi, simthole ephakeme. Ngazalwe ephakeme, ngiyofa ngimshiye ephakeme. Ngiyohla ngiyo uma umusa ngiwutholile lo engiwulindile, engiwusebenzelayo, working hard i-salvation yami, not working as work but holding it with trembling hands, taking care of my salvation, holding my faith, yilo engifisa ukuthi ngelinye ilanga ngime phambi kwakhe. Hashem bless you. Amen, amen, amen.